Nganga naye lo Sinelu. Endo eniyazi ukuthi uzosuspend emsebenzini. Qala sisasebreed. Hayi, umthetho awuvumi ukuthi ube nesitoli la. Sithi ke thina sitshena in advance ukuthi sizoyithatha lezi itendi lezi, sizoyithatha. Sinikeza abantu abaqualifyayo. Akufuneka be-operate ama-business e-South Africa. Sizonikeza wona ama-South Africans afuneka operate ama-business lana, they qualify. Umthetho awuvumeli ukuthi ungane lesitolo la noma ube ne-business la. And i-permit yakho leyo nayo ke singayidispute. Ithi wena uzosebenza South Africa, yithi uzo-own i-business South Africa. So now we are saying we are going to stand the stand. So umthetho ke thina uthi asisithathe le stand and sithi ke mama siyasithatha stand. So sinikeza umuntu ofuneka zo-operator la ovunyelwa umthetho South Africa ukuthi operate la. Ilokho yiko ngithi ngicela singayibanga. Mama ufuna siphathe umthetho mina ngiyibanga umthetho. Siyabonga kakhulu. Usinele ukukhuluma ngaye sezivile ukuthi uyena boss yenu la. Usine angifuna ukugcina igama lika Sine mina ngiqala imarket lo Sine. Ngela umprotect. Ngiqala imarket ukuthi dala 2004 kungela Sine. Vele Sineyanza ke ngenza umprotect. So lema into engaziwa. Siyahamba isiteni sakho bazoqoqa siyahamba. Ningamangali ke the next 3 days masibuya la sizofaka abantu. Ne? Sizobuya sizofaka abantu abalegit abaqualifyayo ukuthi babe la itendi. So kuyenzi lokuthi siye khona le office nisebhalele incwadi ngoba esazi sizofaka abantu la. Sinikeza permit yakho iyasho. Permit yakho ithi wena uzosebenza. Permit yakho ayithi wena uzovula ibhizinisi. Hayi ngiyalizonda ukuthi angike ndiphikise. Siyabonga mama.